Niyabona futhi makuthiwa siyashutha, makuthiwa nje umuntu uyashutha isithombe, into yokuqala enze isiqiniseko sayo ukuthi i-background yakhe i-right. Okwesibili wenza sure ukuthi nayo u-clean, ugqoke kahle. So impilo esuke bafethu siyiphila la ey'thombeni nakuma-social media ayisiyo original ngqo bafowethu, ngoba isikhathi esiningi angeke umuntu eshuthe engagezile, ngeke futhi umuntu eshuthe ngamaphijama. So musani bafowethu, kakhulukazi nina majida, musani ukusaba izinto eney'buka la koma-social network, ikakhulukazi nje abantu besifazane. Abantu besifazane bafowethu bayathanda ngaso sonke isikhathi ukwi-upgrade, ukwenza ngazuthi nje baphila impilo ephezulu. Uthole ukuthi isikhathi esiningi ushutha ko-Sanlam Center, yabona emadrobheni, yabo endaweni nje ephambili, bese wena uzosaba leyo nto kumjida uthi kushuthi lo muntu lo uphila impilo ephezulu, kushuthi lo muntu nje akekho u-level yakho. Impilo osuke uyibuka kwi-social media ayisiyo original, ngoba ngisho kuma-celebrity, kula bantu nje abadumile bafethu, isikhathi esiningi labo bantu labo mabeshutha, kakhulukazi lezi muntu abashutha ngazo, ngisho benza ama-music video, basuke lezo zinto lezo bey'harishile, basuke bey'qashile lezo zinto lezo. Akuchazi ukuthi leyo mpilo le osuke uyibuka lapha koma-music video kusuke kuyimpilo original, yabo. So bafethu, awungathuswa ubala, ungathuswa nje ubala uthi uma ubuka umuntu amavidiyo akhe lapha ko-TikTok busuy'tshela ukuthi umuntu ukushutha uphezulu noma uphila impilo ephambili. Akuhambi kanjalo bafethu, impilo esiyiphila ko-social media nempilo e-original yethu ngqo ayifani bafowethu. Lapho ku-social media iyi-50, 70%, bese u-30% ile mpilo le esuke siphila private. So ngiyanixwayisa impela nje majida, kakhulukazi nabafowethu, musani ukuthuswa izinto eniyibuka kuma-social network, eniyibuka la kuma-social media bafowethu, musani ukuthuswa lezo zinto lezo. Ayisiyo original leya nto leyana, yinto esuke i-act-iwe kahle kahle, kufanele ukuthi isuke isi-act kahle kahle.